la siqwashisa khona ngokuhlukunyezwa kwabantu besifazane. Thandile Dokotela uMpungose ngendlela akhulume ngayo kwesinye isikhathi amagama waqoshamise, kodwa ekhuza ubhubhane nomkhuba wokuhlukunyezwa kwabantu besifazane. Sikulesi sikhathi ke se-16 days of activism against gender-based violence. La sixusa khona bonke abantu besilisa namadoda ukube kube yibo abaseqhulwini ukuvikela abantu besifazane kwinswela boya ezibahlukumeza ngeindlela ezahlukahlukene. Phansi nokuhlukunyezwa kwabesifazane, phansi. Phansi nokuhlukunyezwa kwabesifazane nezingane, phansi. Phambili nokuvikela abantu besifazane, phambili. Lona ke umyalezo okumele ukuthi ngisho nasemuva kwalezi insuku ezili-16 emphakathini yakithi, izinduna zamakhosi la sihlala khona, emawadini, ma-ward committees namakhansela ethu, okumele kube umyalezo esiwushumayela nsuku zonke zonyaka, minyaka yonke, ukuqikelela ukuthi insika zemizi nemphakathi yakithi okungabantu besifazane zihlala njalo zikhuselekile. Bisa-ke abaphathi bohlelo ukuqala ngokushayela ihlombe umkhandlu wasondini, njengoba ebalulile umgazi ngaphambi kokuba size la siqale eMkhazane kwabiyela la umuzi ukuhlala khona kuwo umama ubiyela. Ngaphansi kwesiqubulo umntwana waphinda ngene asifundisa sona sokuzakha nokuzenzela. Umkhandlu wasondini ulekelelwa uholo olunikezwe usekela meya uMrs Madela. Ukwazile ukuphuma uphumputhe usizo ngenhlanhla kwathi insizwa esencane uZikode yakwazi ukunikela ngendlu enikeza isithunzi esihloniphekile kumama ubiyela, naye asezokuziqhenya njengawo wonke amakhosikazi mayikhomba ikwakhe ukuthi nakho yakwami la ngihlala khona. Ngithi-ke angiwethulela isigqoko umkhandlu wasondini ngokuthi ukubonelela abantu bakithi ngezindlu umsebenzi kahulumeni wesifundazwe. Kodwa-ke uma nilohulumeni oyinhlupheka naye, anikwazi ukusonga izandla njengohulumeni wasekhaya, niyenenze lokhu umntwana asifundisa khona ukuzakha nokuzenzela, niphume nifune usizo. Abantu bakithi bethi noma ngabe siyakhuluma kungenxa kamasipala ophethwe iqembu leNkatha eNkululeko. Siyazi ukuthi lokhu okwenziwe umkhandlu wethu emndenini wakwabiyela, ngisho omakhelwane
bazosala nomuzwa ukuthi impela ukube lelizwe liphethwe uHulumeni weqembu leNkatha yeNkululeko ngabe sibona inkedama abafelokazi nabaswele bephila impilo enokuthokomala njengoba wethembisa abantu ukuthi sethembe ngoba manje sinika ithuba siyanakekela sebenze njalo nasemndenini wakwabiyela bengaqali futhi bengagcini. Visa ukuthokoza mgazi nomkhandlu wakho wonke uHulumeni ogxiliswe kubantu ubonakala kalula kulo uHulumeni oqhelile kubantu. Ukukhona kwezinduna zamakhosi kubufakazi obuqanda ikhanda ukuthi ubudlelwane nokusebenzisana phakathi kukaHulumeni wasekhaya ondeni nezakhiwo zobukhosi nezinduna nemiphakathi yakithi kusezingeni elihle, ngoba ukube akunjalo izinduna ezisukume phakathi kwethu besiyobona ngokuthi zingezi la okuwuphawu lokuthi ubudlelwane nokusebenzisana akukho ezingeni elihle. Umntwana wakwaphindangene uye owaba isivikelo sobuholi bethu bomdabu. Yingakho futhi simbonile eba udondolo ngesikhathi isilo esikhotheme sebuza wathi ifu elimnyama ebelehlele isizwe sikaZulu umntwana waphindangene njengonduna enkulu kaZulu ngokuthule nangobuyoninco waphatha ukubekwa kwesilo ngendlela engakaze ibonwe neshayelwe ihlombe umhlaba wonke. Bekufaneleke benziwa ukuba njengomkhandlu wasondini ukuxhumana nokusebenza ngokubambisana phakathi kwenu nezakhiwo zethu zobuholi bomdabu zibe sezingeni ezikulo. Qhubekani njalo ngoba amakhosi abakhuseli bemphakathi yakithi okungamawadi ethu nokuyibona abasenza ukuba sithole inhlalakahle uma sekufika esikhathini sokuba bakhethe ukuba ubani ozophatha umkhandlu wasondini. Thokozile futhi mgazi ngendlela engibone ngayo ama-ward committees uma kuthiwa kasukume emkhandlwini la ama-ward committees efile khona intuthuko uqobo lwayo isuka ifile, ngoba ama-ward committees yiwo angabaxhumanisi nabasebenzi abaxhumanisa imiphakathi nekhansela lewadi, ngoba ikhansela lewadi alikwazi ukwazi isimo somuzi ngamunye kodwa i-ward committee ngoba isuke ikhandwe ngabantu abahlala kuzo zonke ingxenye zewadi basuke bekuqonda ukuhlupheka nokudinga nokweswela kwabantu ngokwehlukana kwabo ewadini abalakhela. Le misebenzi ke engibona ngaphesheya ezodluliselwa kuma-cooperatives ethu iwuphawu lokuthi ama-ward committees ethu no-ward councillor bethu
nomkhandlu wethu ngokuphathwa umeya nosekela meya nosomlomo nomkhandlu wonke banodlebe lokulalela izicelo ezivela emphakathini yakithi. Ngiyatusa ke nami mgazi lokhu enikwenzayo futhi njengoba nami ngifikile siqu namhlanje ukuba ngizozibonela ngamehlo ukuthi lokhu esakwethembisa abantu bakithi siyokhethweni sasingathengi amehlo abo bese siyakhohlwa yikho. Lemisebenzi umuntu ayibona ngaphesheya iyakhombisa ukuthi impela i-local economic development umnotho wendawo uzosukuma ume ngezinyane. Lokhu ke kuhle ngoba nikwenza ukhetho singakaliphuphi nokuliphupha ukuthi luzoba nini. Lokhu futhi nikwenza ukufukula umnotho endaweni yawonke amawadi akhele umkhandlu wasondini. Izakhiwo mgazi nomkhandlu wenu wonke wasondini okungamahholo ahlukahlukene eniwadlulisela emphakathini yakithi. Izakhiwo zemigwaqo, izakhiwo zezinkundla zemidlalo, izakhiwo zeqalasizinda, inkulisa yabantwana. Yilokhu esakwethembisa abantu bakithi ngesikhathi sicela ukuba basinikeze ukuseseka ngoNovember 2021. Njengoba beseniqalile nidlulisela lentuthuko, qhubekani njalo ukuze izakhamuzi zasondini noma sekufika isikhathi sokhetho lukahulumeni omkhulu nohulumeni wesifundazwe sakwaZulu Natal ngonyaka 2024 babe nesizathu esiqinile ukuthi kungani kufanele bavotele iqembu abangalethemba. Abantu basondini bangofakazi ukuthi kwakuyihlanze leli esikulo. Kwakucula nje inyoni neyikhove ebusuku, kepha umntwana waphinda ngene waguqula ihlanze walenza idolobha, waguqula ihlanze walenza ilokishi elinemizi ehlala imndeni, waguqula ihlanze wakhanda isishayamthetho ongeke usifanise nesandawo eNingizimu neAfrika. Kodwa ngenxa yenzondo yezombusazwe isishayamthetho sasondini sesiphendulwe kwaba yila kuhlala khona inyoni khona. Kodwa-ke ngifuna ukuthi-ke kulabo balibambe lingashoni. Balibambe lingashoni ngoba ngokhetho lango-2024 umgqiqo wethu silungiselela ukuba isifundazwe sakwaZulu Natal sibuyele ekuphathweni esake saphathwa yikho okwakungenankohlakalo ngaphansi kweqembu leNkatha yeNkululeko. Lesi sishayamthetho asikho isithukuthuku sendoda
esingacekelwa phansi njengoba kwenziwe isithule lesithi du. Lesishayamthetho ngo-2024 asiyukulala sisebenzele ukuba lesi sifundazwe sibuyele ngaphansi kweqembu leNkatha yeNkululeko, uHulumeni wakwaZulu Natal ubuye uzosebenzela kulesi sishayamthetho. Mkazi, njengoba siyokhethweni ngonyaka ka-2021 November, saninikeza amaphuzu ali-10 abantu basondini emawadini onke awu-24 bavota ngolethu bathi bavotela iqembu leNkatha yeNkululeko. Ngakho kawekho amahloni ukuba sikhulume ngalokho. Kodwa ngiyakujabulela ukuthi emcimbini kaHulumeni ayibayabani impela abafaka izivatho zeqembu leNkatha, abantu abaningi bayizakhamuzi ngezalasondini. Yilokhu-ke sikushayela ihlombe ukuthi umcimbi kaHulumeni niwuphathe kanje, bese kuthi uma kufika usuku lokuvota nithi thina siyazi ukuthi sivotelani. Mkazi namakhansela akho onke, amaphuzu ali-10 esaninikeza wona. Yilona Bhayibheli lenu okumele ukuthi intuthuko edidiyelwe igxile kuwo. Abantu besifazane ababe sekhulwini ley'nhlelo zenu. Intsha yakithi ayibe sekhulwini ey'nhlelweni zenu. Abantu abaphila nokukhubazeka ababe sekhulwini ey'nhlelweni zenu. Intuthuko abantu abazoyibona ngamehlo bayithinte nezandla akube yinto abakhuluma ngayo unyaka nonyaka, lukhona ukhetho, lungekho ukhetho, bethi siyalibonga iqembu lomntwana waphindangene ngoba selwenzile umehluko empilweni zethu. Siyazi ukuthi emphakathini yakithi ugesi awukafinyeleli kubo bonke abantu bakithi. Kodwa futhi kuyiqiniso ukuthi abantu abaningi ugesi usufinyelele kubo. Ukube kasiphethwe uHulumeni onjena, abantu bakithi asebehlupheka ngisho ugesi benawo. Ngabe ngisho nalabo ugesi ongakafinyeleli kubo, ukube yiqembu le-IFP, ngabe wonke umuntu ugesi usekhanyisa ngawo, futhi wonke umuntu onogesi, ngabe i-load shedding ayikho eNingizimu ne-Afrika, ukuba abantu baseNingizimu ne-Afrika bavotela iqembu ongaletheka. Sizwile-ke mkazi ukuthi nisabhekene negwadla yesikweletu sakwa-Eskom. Sizofisa ukulelekelela mkazi kuba niqhamuke namasu ukuthi lesi sikweletu eminyakeni embalwa ezayo ningalekelelwa kanjani ukuba siphume kuso. Ngoba umkhandlu wasondini ungeminye wemkhandlu esizofuna ukuba ithungathe amasu okuba ugesi kuthi noma ngabe kune-load shedding kodwa ugesi uqhubeke ubukhanya. Amen. Kuzomele kodwa siqale ngesikweletu ukuba siphume esikweletini kuqala. Ngiyadabuka nje ngoba uMakhanyisa uyobe esehambile ngoba
Ngiyabona iminyaka ukuthi sihambile. KwaZulu Natal kukhona imkhandlu esesihlonzile. Umkhandlu waseNyukhasela, umkhandlu waseMhlathuze, nomkhandlu waSondini. Ngoba izinto ayikwazi ukuqala kwenye indawo zingaqali ekhaya. Lemkhandlu eminyakeni embalwa sifuna ukuba i-load shedding ithi noma ikhona kodwa lemkhandlu isayikwazi ukukhanyisela izakhamuzi zayo. Amen. Sizokwazi ukukwenza lokhu ngoba iqembu leNkatha yeNkululeko liyakwazi ukwenza izinto zenzeke. Lali ngeke likwazi ukukhanda idolobha ehlane bese lehlulwa ukukhanyisa ugesi elikwazile ukuwufaka ehlane. Kodwa into yokuqala mnkazi sizokuyenza baba makhanyisa uma ususempeshenini. We will ask you to assist with your knowledge and skills how to assist Ulundi municipality to pay off its debt with ESCOM. And secondly, how to assist Ulundi to be able to be one of the centers, even if there is load shedding, they remain with lights on for its people. We will ask your contribution when you are resting at home. Egameni lethu sonke esingabaholi bentando enhle siyakwesekela ukuthi unyaka nonyaka niphumele emphakathini niyokhuluma ngentuthuko egidiyelwe nibike ngokwenzekile ngonyaka odlule bese niphinde futhi nethula ezithebeni intuthuko elandelayo enyakeni olandelayo ukuze izakhamuzi zaSondini zikwazi ukuphakamisa lokho okusilele ngaphandle okungangenanga ezinhlelweni zethu. Ngizwile mkazi mawukhuluma liyakwenza alithi uma lenza isethembiso bese liyehluleka ukusenza. Siyazi ukuthi ukubelelizwe aliphethwe inhlupheka naye ngabe intsha yakithi iyasebenza, ngabe imiphakathi yakithi iphephile ubugebengu nokudlwengulwa kwabesifazane nezingane osekuyisakavukela umthilo wesidwaba ngabe into engekho ngoba thina siyakholelwa ekuqiniseni isandla somthetho ukuze izakhamuzi kube yizo ezivikelekile nezinamalungelo kunezaphula umthetho. Fisa ukuthi-ke bantu baSondini umntwana owaphinda ngene wanenzela okukhulu. Umntwana owaphinda ngene wenza okwehlule bonke abaholi abakhona ezweni. Uma ngingabala imisebenzi yakhe ngingayibala lize liyoshona la. Kodwa ngingofakazi abaqanda ikhanda ukuthi umuzi waSondini akekho ongathi umsebenzi lesithukuthuku sakhe ngaphandle komntwana okwaphinda ngene. Amapolishi ezemfundo agcwele KwaZulu Natal yonke
eMangosuthu University of Technology. Akekho nje umholi kwezombusazwe ongasukuma ethi ngezandla zami nangey'thukuthuku zami ngakhanda isikhungo semfundo ephakeme okufunda khona zonke iy'ngane ey'suke ey'fundazweni eziyisishiyagalolunye eNingizimu Afrika. Akukho ngisho noyedwa. Ungaya kusukela kuMadiba ubabale bonke obemengameli bezwe. Akukho ngisho noyedwa nje ongathi nasi isakhiwo semfundo ephakeme. Angisakhulumi ngey'kole ama-high school eniwaziyo nina, kodwa sengikhuluma ngesakhiwo sobuchwepheshe esezingeni eliphezulu. Umntwana waphinda angene kuphela. Akekho futhi nje kubaholi bezombusazwe ongasukuma nje ethi mina ngasukuma ngaba nombono wokuthi kwakhiwe ibhange elizosiza abantu bakithi abansundu ngaphandle komntwana waphinda angene owakhanda iTalabhele. Ngalamazwi-ke ngiqonde ukuthi kini ninesizathu sokuthi ngaso sonke isikhathi uma kufika usuku lokhetho nivotele iqembu elithi kunezinto eniy'bona ngamehlo nengayithinta nezandla ezenziwe yileli qembu. Ngisho-ke nango-2024 njengoba ngenizwa ukuthi ama-by-elections zonke iy'nketho zokuchibiyela iy'ndlovu zomntwana waphinda angene ziginqa phansi kwasala. Umgqiqo-ke lona esikuwo ukuthi sifuna ukubuyisa isifundazwe sakwaZulu Natal ukuba lesi sifundazwe iy'thukuthuku zomntwana waphinda angene ey'dicilelwe phansi sizivuse ziphinde zibe izakhiwo la emphakathi yakithi isizakala khona. iTalabhele umntwana waphinda angene kalisungulelanga nje kuphela ukuba kube yibhange elibhanka omkhulu nogogo, kodwa wayelisulela ukuba kube yibhanki elithuthukisa osomabhizinisi nabahwebi abansundu bakwazi ukusungula imisebenzi yabo nabo baziphilise ngokusizwa yibhange iTalabhele. Kwangena-ke laba bangena alisawenzi lowo msebenzi, seliyinto abahwebi ama-cooperatives abahlupheka nayo. Ngo-2024 isizathu senu ukuba niphinde nibuyisele iqembu lomntwana waphinda angene ukuba konke lokho ecabangela ukuthi kube usizo kini kuphinde kubuyele kuzoba usizo kini nasey'nganeni zenu nasey'zukulwaneni zenu, ngoba ekugcineni ngisho izwe laseNingizimu Afrika liyogcina liphethwe yiqembu lomntwana waphinda angene. Asikaze sibone thina izwe iqembu lethi liphethe izwe kube bantwayintwayi njengoba kunje. Asikaze thina sizwe ukuthi umengameli wezwe angafaka imali ngaphansi kwamatrans into engasenziwa ngisho nangogogo bese kusuka iqembu lakhe limvikela lithi akukho lutho akonile. Ngokomthetho waseNingizimu Afrika kunesamba esithile semali okuvumelekile ukusibeka endlini. Uma uke watholakala unesamba semali esedlula leyo uthatha uyofakwa ejele. Yini-ke kwehluke kuyo? Igebengu ngeke ibophane vele ngoba esinye sivikele esinye.
izwe lakithi selingene laqwila ekuhluphekeni ingane zethu ayisebenzi. Abantu abadala bayazi ukuthi lana kwaZulu ngesikhathi uphethe umntwana waphinda ngene ayikho ingane eyibuya nejazi ihlale ekhaya, ayikho. Ninesizathu-ke ukuthi ngo-2024 uma sekuyovotwa nithi sivotela iqembu elizokwenza esake sakubona ukuthi ingane zithi mayithola ama-degrees ethi ubaba nomfelokazi edayise ngey'nkomo abanye iminyaka emithathu nemine ethi yothi bayiphele iminyaka emithathu ingane yami izosivusa isibaya sayo. Yebo. Umfelokazi wayedayisa iy'nkomo ethi emveni kweminyaka emithathu ingane yami lezi iy'nkomo engayishiyelwa umntaba wezulu izoyivusa. Namhlanje ngisho ngaya kumashonisa ngisho ngadayisa ngey'nkomo ingane izophuma ibuye izohlala ekhaya umashonisa akubheke ngawo mabili amehlo akhe efuna imali yakho kuwe kungekho la uzoyithatha khona ngenxa yohulumeni wosuku lwanamhlanje. Ubufakazi niyabazi ey'nkundleni zokuxhumana la engiye ngibone khona umkhandlu wasondini uvula izakhiwo. Ngiyibonile le video emfishane edlale namhlanje ukuthi akubizwanga nje mina kuphela ukuba ngizovula indlu ukuze kuthiwe izindlu ziyavula, kodwa ngiyibonile izindlu eseyivuliwe kusukela emva kokhetho langonyaka odlule. Senza umsebenzi ofanele ngawenziwa uHulumeni wesifundazwe. Ngakho-ke qhubekani-ke bantu basondini niweseke umkhandlu wenu kwimihlangano abayibizayo nibeseke. Nalabo ababalwa kulaba abayingxenye abadala isikweletu sika 100 million sikagesi, sicela ukuninxenxa ukuba wesekele umkhandlu wenu ngokuba nisikhokhele isikweletu senu. Nalabo futhi okufuneka ukuthi bakhokhele ama-rates abo abahlala emalokishini, qhubekani nisikhokhele isikweletu senu ukuze umkhandlu wenu ukwazi ukuletha intuthuko njengoba siyibona ngaphesheya nanjengoba umgazi esememezele ngayo. Ngoba uma ningaweseki uHulumeni wenu niyobona sengazuthi uyehluleka kanti ngenxa yokuthi yinini eniwudonsela emuva. Kodwa njengoba nje nenza ngokuthi uma bebiza imhlangano nifike, uma sekuthiwa kuyovotwa nihambe nibavotele, ngithi-ke qhubekani nango-2024 nenze njalo, nango-2026 nenze njalo. Ngo-2029 siyobe sesilande izwe ukuze inkululeko epheleleyo niyibone ngamehlo ngesikhathi senu nangesikhathi sey'ngane zenu nangesikhathi sabazukulwane benu. Angimfisele-ke ukhisimusi omuhle ophephile onokuthula nonyaka omuhle ka-2023. Niqhubeke njalo ukwesekela uHulumeni wenu. Nathi njengabaholi sizolokhu siwubheke njalo ukuthi lokhu owakwethembisa abantu bakithi uyakwenza yini. Yingakho-ke ningibona ngikhona, nisibona sikhona sonke esingabaholi beqembu leNkatha yeNkululeko
sithi ke phambili nomkhandlu wasondini